uyathatha. Uyadlala. Akoke. Miyeke. Yabona? Menzani? What are you doing? Because ngiyamazi ukuthi akathwasi. I know she. Ndiyayazi ukuthi yini. I know what is happening. Ufuna aphumelele. That's why Kakhulu. huh? Okay. Huh? Uinvitwe ndimi waselalini. Waselalini. Kuthiwa unokufa kumhlophe. Okay. All right. Manje bamthwasisa indawo. Ezinye izinto niyazenza kodwa ninga understand ukuthi kwenzekani. You don't understand what is happening. I'm going to say this. Akekho umXhosa No, Xhosa. onokufa kunje. Isindawo esi ulanda izinto zakwelinye izwe. Uguqula izinto. Because ucabanga ukuthi uzoba namandla. Kanti iproblem Kanti ngxaki? akanabo abantu abadala. Cha uphethwe ngaba bantu abafuna ukumdestroya. And bamisa kuline yokuthi akahambe ayo. Uthini? Siyawina. Uthini? Siyawina. Niyawina ne? Are you winning? All right. Kani nginikezeni isker ophethe imela nginikeze. No, don't worry. Ngisafuna kudila nje ngaloko kubalekile. Lokho kunye ngiyazi ukuthi akusimsebenzi apha kuhlula abathakathi. Kutheni nimkhatha nithi unabadala? Sifuna ngayiphambili samkhupha nasesikoleni. Namkhupha nasesikoleni. You took her out of the school. Ngifuna ungizwe. I'm not against, but this uma ngimiyeka bazombulala ngalento They are going to kill her because if I leave her. lela nhloko ehamba nenyongo yebhokwe kanti niyifaka iyeza lokumdestroya nim-accessa ngayo You have put things that are going to destroy her. ngibasela amalanga bomlilo ngegama likaJesu Jesus' name. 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 ngegama likaJesu Jesus' name.